Sanibonani Mzansi, igama lami nguMusa kaMseleko. Hlale kuyintokozo njalo ukuza kunina ngalesi sikhathi. Ngithola imibuzo ehlukahlukene insuku zonke, kodwa namhlanje ngithola umbuzo othi why amadoda ehluleka ukuxolela amakhosikazi awo uma ngabe efebile. Aqhubeke lo muntu athi ngoba thina Mseleko siyakwazi ukunixolela nina kuzona zonke izinto enizenzayo. Ngicabangile ukuthi akufuzile lo mbuzo ngiwuphendule ngento engiyicabangayo noma engiyifilayo noma engizwa abantu beyikhuluma. Mhlambe kubalekile ukuthi ngithi go back a little bit kwi-history, mhlawumbe nangendlela izinto bantu thina besisenza ngayo. Unkosikazi uma ngabe engeniswa emzini ethathwa ezoba unkosikazi, indlela angeniswa ngayo ngokwesintu abantu African people kunezinto abazenzayo ukumenza lo nkosikazi kubo wale ekhaya. Kwenziwa isivumelwane phakathi kwabantu abaphilayo laba abasuke bembona ngamehlo. Kwenziwa isivumelwano nalabantu abasuke bengamboni ngamehlo, abantu asebelele abayidalwa abayithutha zalomuzi. Yini kwenziwe leso sivumelwano? Ingoba unkosikazi noma umuntu akakwazi ukuba owalapho ngokuthi nje kushintshwe isibongo ngokuthi sibhalwe ephepheni ukuthi hayi manje bewowaka mhlambe Mbhele usuwakakhuzwayo. Ayenzeki kanjalo into kamoya, ngoba lo muntu noma ungazama kanjani ukuthi abe wala ekhaya mengazalwanga la ekhaya akabe wakhona. So into ke eyenzekayo uma ngabe unkosikazi ethathwa ezofakwa emzini ngenxa yokuthi seniganene noma niyaganiselana, kuye kuhlatshwe izinkomo nezimbuzi kuchithwe igazi. Kulelo gazi elichithwayo kwenziwa leso sivumelwano uphinda athelwe ngenyongo. Inyongo ke ine significant enkulu kakhulu kubantu base-Africa ngoba it connecta ama spirits, it connecta abantu abangasekho nalophilayo. Ingakho ethelwa olimini kuthiwa uyaxolwa, athelwe ezandleni ukuthi uyaxolwa, athelwe ezinyaweni. Baphinde babikelwe labantu lapha emsamo ngesikhathi engenisa ukuthi ke namhlanje siyabonga kakhulu nanguMasibanibani osozoba unkosikazi wale ekhaya. Ngesikhathi ecolwa kunezinto ezikhulunywayo ngamazwi ezithi lo nkosikazi nize nimgade nimvikele ezitheni, niphinde lo nkosikazi nimenze nimuphe umusa ukuthi akwazi ukuthola abantwana ukuze umuzi wande. Baqhubeke futhi bathi lo nkosikazi aze agugele la ekhaya kusho ukuthi ithuna lakhe alisekho lekubo. Ingakho kunaleya nto eyimkhuba ehambisana nalokho ukuthi kunento ekuthiwa i-kissed ibhokisi ayithwalayo umkhongi ayilande lemzini ayilethela. Ngesikhathi ekhishwa kubo lemzini kuphindwe futhi kukhulunywa amazwi athi wena namhlanje sesiyakunqamula ukuthi wale ekhaya usuyofela la uyokwendela khona. Kusho ukuthi bayivala ichapter yakho emumva. Ukuvala ichapter emumva akusho ukuthi usufana nomuntu oxoshwayo, but basically bathi wena eyingane nizale ekhaya uma ukuthi benu5 noma nibabili sesinengane eyodwa esele, wena ukuze abantu balakini la uzalwa khona bangathi ufana nomuntu obhungukile, ngoba ukuhamba kungabikwanga ukuthi uyapi ufana nomuntu obhungukile, kodwa makubikiwe ukuthi wena uthatha indlela yomendo kusho ukuthi nezidalwa zala ekini la uzalwa khona lezi zegazi ziyazi ukuthi uhambile. Uma ngabe ke unkosikazi ke efikelelwa eba nomuzwa wokuthi adidiswe umuntu thizene endleleni sekwenziwe zonke lezi zinto engizibalile, akafebeli nje wena kuphela ndoda yakhe. Okokuqala mefebela wena njengendoda uyakukhumula ukwenza ubebuze emadodeni ngoba uyaku-expose. Okwesibili ufana nomuntu okubulele noma ungcwabe uphila, ngoba ngesikhathi eyombatha nenye indoda noma eyolala nenye indoda wena ukhona, kusho ukuthi ngenye indlela usekucishile because manihlangana
ngokwenyongo noma ngokwesonto noma ngokwamfundiso uthi unginenza nibe nyamani. Sonke ke siyayazi indaba yokuthi abantu abalalayo baphenduka abanamathelane babomnto. Kusho ukuthi ngenye indlela unkosikazi wakho usefaka omunye umuntu phakathi komuzi okungasiwena. Wangcolisa labantu abalele, waphinde wangcolisa labantu abaphilayo. Wena vele usuke esefana nomuntu okubulele. Na umbuzo ukuthi ke why amadoda engamxoleli unkosikazi menze ichile elifana nalo. Unkosikazi kuyenzeka yenze lento angabanjwa abantu abaphilayo. Kodwa labantu abangaphili basuke behamba naye ehamba efebe. Kusho ukuthi uyabangcolisa yonke le ndlela. Uma ngabe ke kwenzeke kanjalo noma ngangabanjwa, but unecala kulabantu ekuthiwa bamgade abamvikele benze zonke lezi zinto. Okwesibili, uma kwenzekile wabanjwa unkosikazi enze ichile elifana nalelo, indoda iye bese ikhuluma nayo unkosikazi, ihlanganisa umndeni lo wale ekhaya, iphinde ihlanganisa umndeni wakubo. Uma ngabe kuyindoda engafuni ukumxosha, enomuzwa ukuthi mhlambe ngamxolela makuukuthi ihlala phansi bakhuluma izathu engazi ukuthi ziyobe zithini uma bevumelana bona, bese unkosikazi yahamba ayiswe kubo ekhabonina la izalwa khona njalo, ahamba ekubo, afike kubo ayalwe, kubizwa abantu abadala bamnyama, bese bemkhipha nembuzi la ekhaya ukuthi akabuyele emzini ayogeza umuzi, ngoba usuke engeve engcolisa indoda, usuke engcolise nomuzi as a whole. Angifuni kungene ekutheni ukhuleliwe wazala noma ekazalanga ngoba udaba lo olunye lo lesolixoxa ngelilanga. Ngilana kodwa abantu besizulu, njengoba ngithe lo mbuzo angifuni ukuphendula ngokuthi ukufeba ngiyakuzonda njengendoda noma ithini imizwa yami. Ngifuna ukuya esizulwini. Zikhona izathu ezenza abantu bathatha indlela yokuqoma noma yokuthandana nabanye abantu. Kodwa asikho isizathu noma ungasibeka uthi nasi isizathu noma sikho esenza ukuthi umuntu aqome, ongasibeka ukuthi hayi no lesi ke ngithi sifanelekile. Asikho isizathu esinjalo. But into eyenzekayo ukuthi amanye amadoda aphatha ushukela, akalali namakhosikazi awo. Unkosikazi uwumuntu, so uyafuna ukuthi alale nendoda. Amanye amadoda they are very abusive. Asifuna ukukubalekela lokho. Enza amakhosikazi acabanga ukuthi uzophindisela kanjani kuwena. Noma singathi hey lokho akulungile noma kulungile, but iproblem yokuthi sometimes indoda iyaba nomthelelo kulento eyenza unkosikazi. Amanye amadoda ayawalahla amakhosikazi ahamba ayohlala la ehleli khona noma esethola uthando oluhle, esethola ezinye intombi, bese unkosikazi kungazeki ukuthi uzogcina enze njani. Uyacabanga ukuthi ingane yomuntu yasuka le kubo izele wena kodwa wena usuyayishiya, so izokwenza njani? So amanye amakhosikazi ayangena ogibeni lokuthi agcine ethatha indlela yokuthi alale nabanye abantu engebona ngenxa yezinto amadoda azenzayo. Noma ke sengizishilo lezo zizathu, umbuzo usamile ukuthi lo nkosikazi nangusefebile kufanele yini axolelwe aqhubeka beyilunga lomndeni. Abantu besintu ke ngoba baqonda into yokuthi umuntu mangabe ethelwa ngenyongo, ayikho into engakwazi ukuhlukanisa lokho kuhlangana. It means noma wena ungamzonda ngokuthi ukufebele, kodwa le anto enayenze eqaleni umbhalo edlozini kubantu abangasekho ethongweni imile, uyoyifica phambili. Kungenzeka nina nihlukane, kodwa lento enanihlanganisile yona ihlukane. Ingakho ke abantu besintu babemxolela unkosikazi, kodwa bese beyamsusa phakathi komuzi, esikakhulukazi makuunkosikazi aphinda abe nezingane, ngoba izingane ezegazi lalekhaya beyiqonda futhi into ethi intandane enhle makhothwa ngunina. Meaning mawuxosha unkosikazi ezele, uhlukanisa umama nezingane, ngoba uzothi umxosha yena kodwa ubuthi le zingane ezalekhaya, bese izingane zikhule ngaphansi kwengcindezi nokuhlukumezeka ukuthi we nina vele uma wena wafebe ikona ahamba. So indoda yayenza njengoJosepha waseBhayibhelini, yayingamhlambalazi unkosikazi wayo in public, yayimprotector, ifuna ukwenza into yokumchitha ngasese, kodwa iqondise nesimo sedlozi.
ngoba kungenzeka wena ndoda uthi uyamchitha unkosikazi kanti idlozi alimchithile, because idlozi li-understande ukuthi kungani unkosikazi enze lento ayenzile, wena ube uthi no bekungafanele. Hayi ukuthi idlozi lithi bekufanele, lithi kodwa ukube bekudlula esimweni sokuxoxisana nokuthi unkosikazi alethe imbuzi bese ngalungiswa lesi simo. Babemthatha abantu besizulu bamakhele lapha engxenye unkosikazi, bese bebiza lento yembuzi ahlanjululwe. Ukuthi wena uyaya kombatha naye noma usayi akuyona into omsebenzi, kodwa wayegcinwa ewunkosikazi ngesizathu sokuthi le yanto eniyibophile ayihlukaniseki. Ingakho abantu abakholwayo beBhayibheli bethi okuhlukaniswa uNkulunkulu mangahlukaniswa umuntu, bekusho ngokukamoya. Kodwa kuyenzeka nabo bakuhlukanise ngokwasemhlabeni, but bakhohlwa ukuthi lesa sivumelane besenziwe eqaleni asikwazi ukuhlukaniswa abantu. Manje ke abantu babesintu through iwisdom yabo babethi as much as kubhlungu kunjalo ukuthi unkosikazi wakho wenza ichile elifana naleli, kodwa into esingafuni uyenze eyokuthi nawe futhi uphinde wenze ichilo lokuthi umlahle nezingane, bese uba necala phambi kwabo lokuthi ulahle unkosikazi nezingane. So into ababeyisho bayethi uxola noma ungaxoli, keep her, noma ungangamhlalisi phakathi kwegceke ngoba uselingcolisile, qhubeka nama responsibilities ukuthi umondle, qhubeka nama responsibilities ukuthi ukhulise izingane, because izingane ziyigazi lale ekhaya. Into enzima le engenziwa indoda. Leyo nto ayikho ekutheni you have forgiven her or not. Ithi uxolile noma ungaxolanga, noma esiphi isizathu unkosikazi angasichaza esimenzise leso, uyasithatha noma usithathi, kodwa wena irresponsibility yokuthi umele bona labantu ababanikazi bomuzi ayiqedwa yilesi simo asenzile. Kusho ngenye indlela isizathu sakhe asibi ngaphezulu kwesizathu owawusenzile sokuthi ufuna umthatha azoba unkosikazi. As much as bebonile, khumbula ukuthi befeba nabo bekhona, abazange bambamba. Kusho ukuthi makufanele wena uyokhala noma usole ukuthi madoda nenze kanjani ukuthi unkosikazi afebe nikhona, fanele uyokhala emsamo kulabantu wawuthe kubona abamgada. Uma kufanele usole, fanele uthi nami njengendoda ngizange ngizibambe eziqine ngavikela lo muzi ukuthi unkosikazi angayenzi leyo nto. Leyo nto ke iyobe seyikunikeza icomfort yokuthi is-decision ozoyithatha ngaye ukwazi ukuthi ungayibhesi kuwena naye unkosikazi. Yingakho kufanele uma uanalyze lento ungene deep ekutheni yini eyenze wenza lento, bese uthi ngoba unkosikazi wala ekhaya uzelo nezingane, angikwazi ukukulahla kuyokhulela izingane zala ekhaya zikhuliswe enye indoda. Ngizonakhela nginibeke la noma ngabe thina sisahlangana, kodwa irresponsibility yami nento engifuna ukuthi mangifika phambi kwabantu bakithi mase bengibuza ngingasho ukuthi, because yazi khona ingozi yokuthi wena ungathi unkosikazi umlahlile kanti bona bazange bamlahle. And most people abangakwazi ukuxola nabalahla abafazi abababizi labantu ababe ofakazi ngesikhathi behlanganisa imishado yabo, bayayidecidela bobabili naleyo ngxenye yomndeni. Whereas ngesikhathi babe bathatha amakhosikazi bewafaka la, babiza izinkumbi nezinkumbi zabantu ukuthi azizofakaza, but mase behlukanisa bahlukanisa ngasese. Therefore kusho ukuthini na, noma ngaba uxolile noma ngabe uxolile, but ngokwesintu unkosikazi akalahlwa under no circumstances. The best that we can do eyokuthi umkhiphe umakhele lapha engxenye ukuze ukwazi ukuthi umbone yena nezingane. Who knows, time will tell and time heals. Kungenzeka ukuthi uma umtreat kanjalo ayishaye ngelila ngabuya azoguqa athi baba ngamukele. Ngaleso sizathu kungenzeka mhlawumbe ugcina uxolile, kungenzeka ugcina ungaxolanga, kodwa into engifuna ungayenzi ukuthi uxabane nabantu ababanikazi bomuzi okuyibona owawuba reportele ukuthi uthatha unkosikazi. Ngiyabonga.